Azul. Nabona mama mtatu msekto wote na mafika
second part ubhala nokuloba kwesibili komuntu kaNkulunkulu uloba phambi kwabehlami othi it's a faith revival ukuvuselelwa kokukholwa. Amen. Angithi abantu abangenako ngize kubantu abakholwayo kodwa kuzovuselela ukukholwa kwabakholwayo because ke uNkulunkulu ziningi izinto esidlula kuzo njengabantwana benkosi. Ibandla likaNkulunkulu insana simakade ungathi lo yamthandazo owazile yandaba eyaziwa uNehemaya ebuza umbuza uthi ke basahleli kahle abantu bakithi uthi insani isehlupheke nokukhulu lo omphendulayo usho lo mlazi uthi nje insani isehlupheke nokukhulu nawu ufakazi namhlanje nokukhulu nawu kungaphendula kanjalo bawubuza uthi khamba kanjani uthi insani isehlupheke nokukhulu ngoba uya expected ukukholwa izinto eziphambene nathi silindele ukuthi siphile ubungcwele umhlaba nezwe eziphambene nathi alibonge igama likaJesu silindele ukugumela uNkulunkulu kwenza ama-disciples abafundi bakaJesu abaqondile endleleni kodwa umhlaba uphambene nathi into iphambene nathi ngeke niyithole into enjalo ngeke iziyenzeke ukuhlupheka okukhulu kwenzeka kwadilizwa iy'ngane nikhona bazalwane haleluya ingane iwisiwe amasanga ashisiwe alibonge igama likaJesu nomasasho sithi iJerusalem ibandla kodwa singofakazi bento yethu ayikhona ingane zakhona ziwile namasanga khona ashisiwe ongenayo uyayingenela okuphuma kuyayiphumela ngisho uhulumeni uyayingenela uyayiphumela ebandleni likaNkulunkulu ababusi bakuleli izwe bayingenela bayiphumela ngoba kusangelwe ngesanga amasanga wethu ney'ngane ayisekho so okufuna ukungena kuyangena okufuna ukuphuma kuyaphuma okufuna ukusenzela okwenza phakathi kweJerusalem. Jerusalem is no longer Jerusalem. Jerusalem has lost its glory because the walls have been broken down. Ingane iwile amasanga ashile alibonge igama likaJesu. Haleluya. Wena siyamthemba uNkulunkulu ebusuku ozovusa oNehemaya besikhathi abazothi ngizwile ukuthi insali isekuhlupheke kakhulu yakusukuma kuyovusa iy'ngane namasango alibonge igama likaJesu alibonge igama linamandla akwenzeki lutho lesithi sizama ukwenza inkinga uthi usuqedile ukwenza nexoxa iyibe bona uzonabiyela ushiya into yakho phandle mawubuya iroda seliyithathile ngoba vele kubiyiwe kanti uma kubiyelwe nisebenza kanzima yebo liyangena lona kodwa siyaduduzwa ukwazi ukuthi kubiyelwe alibonge igama likaJesu ukuvuselela livuselele efaith engine ethile bazalwane kuyinsani kasimakade. Amen. Unibandla likaKristu uthi nje unanimous inkosi nani uma-ke kuthiwa ibhali sami sekhona kwagileyada kuma introduction mhlawumbe ke into angoyidiklela kahle kusasa tomorrow uzobe niletha the word of prophecy and the declaration. Amen. But what I'm here to do phakathi kwe-impartation yethu bazalwane the kind of the impartation eyenziwa u-Eliya u-Elisha uyayibona impartation le angasho ukuthi uNkulunkulu ugcobile nani kodwa wafike wambhula ngengubo yakhe kwasho ukuthi ingubo yakhe kade idabule wathi umembhula ngengubo kanti ingubo ine-glory ethi njengoba u-Eliya qeda ukuhlangana noNkulunkulu wahamba uqhamuka phambi kwengqoqelezeka amadwala kwenzeka kokade ngiphambi kwekazululo kaNkulunkulu so le ngubo engiyigqokile ngidlula nayo ku-Elisha isanda kuba phambi kweglory kaNkulunkulu. Lithi-ke iBhayibheli akudinganga ukuthi u-Eliya akhulume kakhulu u-Elisha ngaze umshumayeze u-Elisha. Lithi iBhayibheli mawufunda kahle wafika wambhula ngengubo yakhe uma mbhula ngengubo yakhe u-Elisha wazazela
yakhulunywa uNkulunkulu 2019 yazobazalwane. Uyibambe ngamsile njengomshumayeli, mhlawumbe mawuthanda wathi ngize njengomprofeti kaNkulunkulu. Nikhona bazalwane. Haleluya. Ngizenje futhi njengenkanyiso kaNkulunkulu zokhanyisika. Amen. 2019 God spoke to me. Ngoba against futhi ayitshelile lenza kaba prophet. Lelo zwi liqinisile bazalwane. Umethe entabeni yaseShoni khona izwi lokhulumayo lelo zwi liqiniso. 2019 umhlaba ungakanyakaza ungashithi kanje. Wakhuluma uNkulunkulu uSimakade wayesethi khona isikhathi esizayo. Wathi ke tshela abantu bami wathi khona isikhathi abazobhekana naso. Wathi isikhathi esinzima kakhulu emhlabeni. Wathi khona into ezokwenzeka. Ekhuluma ngento eyenzeke ngo-2020. Wakhomba ngo-2019 very early wasethi khona into ezokwenzeka. Uma ngabe esho kanjalo ubambe lento amphumile isekhona ibhalisana. Ikhona ikhaya. Alibonga igama likaJesu. Ukuthi alisekho kwaGileyadi njengoba kwakuza abantu be-Old Testament kodwa litholakele isentabeni kaJehova. Alibonga igama lamanje. 2019 God spoke ngendlela into engizoyisho bazalwane mhlawumbe ngizoyiqedela kusasa. Amen. Today allow me ukubeka i-foundation. 2019 wakhuluma uNkulunkulu wathi khona ezokwenzeka emhlabeni. Asukuma wathi thatha intelo uhamba ushumayeli. Unfortunately time was not on my side. Ngazi ngezedadi phela. Anyway uhlala edadi bafowethu ayilapha. Phela ngena ngikhona nje ngihlala edadi. Nawu usumasho phela ukuthi ukhona ngakini. Angikwazi phela umuntu wasemadalini namhlanje khona. Ngibona nje uhlala kimi nami ngihlala kuye ngazi ukuthi uhlala edadi. Jesus. Idadi Nazareth nje mawuthanda makukubela khona. Uyofuna uNkulunkulu. Phela nebhalisana labo zokwagileyadi. Kongasho ukuthi labantu kodwa bakwazi ukuthi khona ibhalisana esibalithola kwaGileyadi. Amen. Ngazungezedana ngikhulumela lento as a prophecy. Ngiyixoxa bazalwane ngazungezedana uNkulunkulu umengishumisa wathi preach the original faith. Njengalokho injalo. Wathi iscroll engakunikeza sona sinikeza abantu baba bamkholwe abantu babangethemba. Ukhona isikhathi esizayo. Waqinisa ukukhona umuntu. Ngakwenza lokho ngathi uma ngiqeda ziya la ukuphela konyaka uNkulunkulu waqinisa ngokusobala ukuthi uzukudlula emhlabeni. Wayesethi batshela abantu bami ukuthi mina nginalo ibhalisana. Wathi nginayo ihealing wathi batshela bezekile. What I've got the cure. Uthe before that it was before 2019 ngakade ngibone a vision. Angithi ke siphile enyameni kodwa simoya futhi. Noma sibonakala enyameni lezo bazalwane. Mhlawumbe uma sikhuluma kithi sithi ngibona ivision. Awama ama-vision awafani nawabantu. Ilento ethi ngalesikhathi ngami umoya ngosuku lenkosi. Ngibona into esho uJohane akusiyona yamaphupho nembono. Le eshiwa bonke abantu. But umoya kaNkulunkulu umthatha njengoHezekiya ungisendaweni ethile ebese fike ekhulume nabo. I saw myself before 2019 ngibona ngisendaweni ethile in a room full of doctors ngivela udokotela nami ngilapha phakathi. Ikhona ediscussawula kunekhambi elifunakalayo. Liyaqima emhlabeni wonke odokotela bomhlaba abahlangene kulendlu. Nami I happen to be there. I-confusion yami njengomuntu ithi ngenzani la ngoba mina ngisudokotela emhlabeni. Ufunani kulendlu ngoba umhlanga nodokotela lo. Ahlala ngalalela kufunwa ikhambi osekuyaphunywa. Each and every doctor wayekhona lapho waphuma ethi sisayofuna ikhambi. Wonke umuntu wayephuma umnyaka ngizosho njalo. Nami ngasengizizwa ngithi nami ngisawufuna ikhambi. Kwase kusho ukuthi-ke laba bantu abayima ngibabili. Lo munye uzomunye uyolifunaphi. Lo munye oyini futhi uphendula lo munye uthi mina ngisaba uNkulunkulu wami. Yokuza uNkulunkulu ikhambi. Ngoba mina zonke izinto ngiyibukela uNkulunkulu wami. Konke ngikubuza uNkulunkulu wami. Sahlukana nodokotela kusathi sisala baye emhlabeni wonke. Nami ngaya kuNkulunkulu wami. Yedlula ivision ngangayi-understand until 2019. Mayisiyenza ka-2019 wayesethi uNkulunkulu leso sikhathi engakukhombisa sona siyenza. Bamba njalo ukuthi i-COVID akazi muntu ukuthi khona. Kanti isebhodweni yaphela. Ngoba akwenzeki lutho ama-watch towers engayibonanga iy'tuli zikaJehova. Sithi ukucela bazalwane enjalo. Asikaboni ngempi siphakathi. Asiyiboni isenza. Sikuthuma kwalento le. Sithumele kuseza. Ukuthi uza ngokuthula noma uza ukuze
But there's a but Jesus' woman said, I think it's the glory of God.
sihlelona kunengathi sidlisi, sikholwa yilo kunengathi sikholwa yimipha. Kanti le nto bayifika ngaphandle kwethi-digester, ikhipha ama-vitamins, ikhipha ama-proteins, ama-vitamins and proteins and calcium ezwi lakhe i-gloria. Sanibonani bathanda simama. Ngoba njengoba sidlile nje, sidle yona inkazimulu, sidle kwangathi sifuthi imphako, kanti siyadla. Glory to God. Ingakho uJesu bephendula indoda imjahile uthi akusikwa sodwa ephila ngaso, kodwa phila ngamazwi avela emlonyeni. Sorry, hallelujah. We need a glory church. Ibhalisamise khona, ikhambi likhona, ilolele daba ebusuku, inkazimulo kaNkulunkulu iyikhona. Ungadideki mistake you've done uyifune bukhazikhazi, ngoba kunomehluko phakathi kobukhazikhazi nezimvu. Ngoba uJesu indoda simfikile emjahane, ithi yabona nje yonke le mbuso mama ulikhothamela ngakunika, ithi iBhayibheli wamkhombisa ubukhazikhazi. Wayefuna a-exchange glory for the glitter, wayefuna a-exchange inkazimulo, adayise ngenkazimulo ukuze athole ubukhazikhazi. uJesu ke wanqoba bafowethu, nathi asonqoba kanjani. uKristu asilandile ubukhazikhazi, sifuna umbuso bese kuyanezela konke. How do we seek the kingdom? We seek his word.
lezo simelela ukukholwa kwakho ukugcina kuze kube sekugcineni. The faith you have namhlanje uyicela uNkulunkulu lethu ukukholwa kwami enkazimulweni yami. Uma ngiyiphathele kona ngey'phepha zami ngeke kungisastele ngibabonile amaqhawewa phambi kwami, but let your glory sustain me. Imfihlakalo yebandla nento kaNkulunkulu nefa kaNkulunkulu and the gift of God to insali yakhe bazalwane uthi take my glory to my people. Ingakho ukuthi ngesikwazi ukushumayela kodwa siyemukelele inkazimulelo kaNkulunkulu. Umkanje kaNkulunkulu ngize phambi kwenkazimulelo yakho ilethe ingubo yakho. Some of us baney'ncwadi vele zezifo ishubhula kuyadabula abanezifo ey'ngalapheki kodwa inkazimulelo kaNkulunkulu isangayihlephula leyo ncwadi. Inkazimulelo kaNkulunkulu iyabahlephula oshukela, inkazimulelo kaNkulunkulu iyayihlephula i-BP, inkazimulelo kaNkulunkulu iyayihlephula ingculazi, inkazimulelo kaNkulunkulu iyibonile ne-COVID ifika ngayibona iglori kaNkulunkulu ihlephula ingabi namandla phezu kwalabo abambethe inkazimulelo. This glory kudingeka ukuthi noma sekuphumala emhlabeni enye kuthiwe nansiza ningesabi insali kaJehova, ningesabi insali kaSimakade. uJehova usile kini ukushona ngathisa before kwenzeke konke. Glory to God. Dabula iy'ncwadi ayibhalele namhlanje amasophelele nakho. We need the glory. Simtshela ukuthi ayidingi inkazimulelo yakho. Siyakholwa but our faith needs the glory. Sinalisho lapho kodwa sicela inkazimulelo yakho. Sinazo iy'khwepha zethu. Some of us saphumelela empilweni, saba nakho sabusiseka kodwa phezu kwalezo zinto sidinga inkazimulelo kaNkulunkulu. I do believe Mamkhoza, I do believe Mamtheles, I do believe Bafundisi, I do believe sinamhla kaNkulunkulu ukuthi yinto engiyikholelwa ukuthi into eyasustaina ukudla okuqoqwe nguJosefa eGibhithe akusizona iy'ngolobane zimshoda ngoba lokhu kudla bakuqoqa bakubala bathi kwanele kuzohliwa yiGibhithe lona. Babengazi ukuthi kuzofika isizwe sika-Israyeli, babengabalanga ukuthi ezinye isizwe izozotheka, but the same food ababeqoqile basustain iGibhithe, basustain u-Israyeli, basustain isizwe somhlaba wonke ezazizotheka kuwo. So akusizi iy'ngolobane, but the glory of God was upon what they have collected. Hallelujah. We need that glory. Sesinakho esiqonde inkazimulelo phezu kwakho ukuze kukusustain. Njengebandla besino-7 years wenala kodwa ngiyabonakala ukuthi siku-7 years wenala. Kodwa-ke phuthuma masinyane iy'ngolobane zakho noma nesekuyi-orthodoxele baphuma siyana ngenkazimulweni kunamandla okukusustain. Uzokwazi ukusustain nesokwazi ukuyokonka but the glory will sustain you. Inkazimulelo yamultiply 5 loaves wezikwa kwahla 5,000. Inkazimulelo yenza leyo nto. Noma ungathandaza namhlanje if you pray outside the glory ngeke nozisuka siyophela